umnikazi wasula ngifuni. Uyabona uma ngithi mamalunga ngicela ungiyelela ngikwazi kaMakhutha. Athi uMamalunga wokwenza nje ke mama ufika lapha eGaleria uthathe uleft ngoba wena uqhamuke eSouth Coast. Ngithi mase ngifika lapha ngithi mina ayikhona. Ngibona ngathi kumnandi ukushona ngenzansi. Uma ngiduka fanele ngixabane noba. Uma ngiduka ubane kufanele ngixabane naye. Ungiyekile uNkulunkulu. Ishili navigator yathi 3 days fasting. Wathi ngeke kusasa. Mama usubhajwa. Bese uthi uNkulunkulu bekuphi. Uyaqaba naye umoya ogcwele ukuthi kwaze kwayinkandla ababili ubungilalelile. Yazi umoya ogcwele ukutshela ukuthi thenga ikhandlela usedrobheni. Athi thenga ikhandlela uthoyi kumthulenza ikhandlela. Nangu uNkulunkulu Nkosi yami. Ngithenga ikhandlela ke manje ngibe ngihlala kuma suburbs. Athi umoya ogcwele thenga ikhandlela. Uthola ngeke ngithenga ikhandlela kona ne generator backup. Ubaba akayazi lento ayishona. Uqhuba ingalo phinde endlini. Wathi mawufika endlini uphela ugesi. Uthi mawuthi uyadumisa wawugcina igenerator no petrol awukho. Nilale ngobumnyama. Bese lisho kancane izwi. Lithi kodwa ukubulalelile. Ngabe kuyakhala. Umoya ogcwele akasimemezise enkonzweni engasakhile eqale emakhaya. Angeke sithi bayede ungakazi ukuthi bayede uhamba wedwa emotweni udrive. Umoya ogcwele akuyena owokubukisa. Ngeke uzwe ngezilimi ziqhuma enkonzweni ungakazi ubanjwe nezilimi ekhaya. So umoya ogcwele sisindiswe ngoJesu. Kwase kuthiwa uJesu Yesu indlela neqiniso lokuphila. Akekho yakubaba engayingayi. Kodwa labantu siyabazi sebenembewu yobona. Fanele sibagade ngengxenye yethu kubo. Ingakho kungathunyelwa ingelosi kuwe. Kodwa kwadepositwa the Trinity of God. Ngoba kuyaziwa ukuthi akekho neauthority phezu kwakho neingelosi ziyikhonzi zakho. Makufanele sibambe ikanya lo muntu kufanele sideposite ubuNkulunkulu bethu kuye. So ingelosi ngakho singathandazi kuso ngoba siyikhonzi zethu. Wathi asimnikeze umoya ogcwele ozomholela kulona lonke iqiniso. Unikeza isiqinisekiso futhi ukuthi uma ingwala fika ngeke athathe kokwakhe kodwa uzothatha kokwama nike bona. So umongeko obedient to the Holy Spirit. You cannot guarantee ukuthi uya ezulwini. Usakhuza yini? Usakhuza? Noma usethi asiyeke ukhule nokhula. Sesongona mhlazane kubutho. Uyazi ukuthi ngiza la nginenkinga mamina. Ngeke ngizwa abashumayeli ithwa baya prepare. Seloku ngaqala. Angiyazi leyo prepare. Futhi ngeke ngithi isabelo somuntu nomuntu. Bathi uNkulunkulu uyasho ngaleso sikhathi ukuthi nako engifuna ukukhuluma ngakho la. Umuntu kekhulunywe nje indaba yokuthi amehlo ethu awangasuki la siyakhona.
amehlo akho awangasuki esizathwini sokusindiswa kwakho. Wasindiselwana ukuthi uzothola umshado, wasindiselwana ukuthi uzofuna imoto uyithole. Yini isizathu seconviction yakho? Uyazi ukuthi into ngibuza ngelinye ilanga umoya kaNkulunkulu ukuthi Inkosi aphi lamandla esasindiswa ekhona, ngoba kwakushunyayelwa kancane kodwa amandla emaningi. Sekuthiwa kumina i-level of obedience yabo ayifani neyenu, ukuzinikela kwabo ekulaleleni akufani nokwenu. Mina siya negotiate, ngikutshela intando yami ungitshele yakho, kodwa bona izithi incwadi yamaHebheru bona bathi bebanikezwe ithembiso basibambe kube ngathi sebekuso bengakafiki. Lento yayenza ukuthi uma behamba endleleni bazi ukuthi noma ngingadayiswa ngibe isigcina, kodwa uJehova akashongo ukuthi indaba yami phela la. Wathi uJehova wena kuzokhothama ithungu kodwa watholakala udayiswa abafowenu. Wathi uJehova umndeni wakho uyokhothama kuwe kodwa wafike waba isigcila. Noma indlela ingansima kangakanani kodwa i-destination ayishintshi. Lokhu uJehova kukhulumile kuyikho ngoba akekho namandla okuguqula. Wena babuka ukuthi uJehova utheni. Izwa sesimdabukela uJosefa ukuthi awukade umntana enkosi, Nkosi yami kade seyisigcila. Usethola ithutshana ke manje lokuvela nange sebhudubeza umkaNkosi. Simdabukele kanti uJehova umsusa ekungazini, uyom-expose ekuthenini amfake endaweni la azokhuluma khona naye. Ube sekhulumile wamenza waphupha iphupho. Awujuluki masengiwa la uJehova ethi ngiwa khona. Ubani ungawasikhathi wena babuka ukuthi uNkulunkulu yini ayikhulumile empilweni bese wenza sure ukuthi uyalalela. Agcinanga la uJehova yesho khona wagcina, ngoba uNkulunkulu emisile akekho ongashintsha. Ngisho mina uSathane ngakuhlebela athi uma ucabanga uNkulunkulu wakho usanamandla yini, usanamandla ngilale ngingadlile. Uyazi ukuthi lethuba lami lokungadli ngenxa yokweswela uyoliqeda nini. Cabanga ukuthi uJehova angakwenza. Uyasibuka wena, uyayibona inyama yamehlo akho ayifani nesikhumba sakho. Uma usikwa phuma igazi elibovu, musucabanga ukuthi uNkulunkulu akwazi ukuzimbula izitshalo emhlabathini kade ungekho angaqamba inkinga yakho. Akuyekile uJehova, uyazi ukuthi ukuyekeleni. Uyazi ukuyekeleni akuyekile. Hayi ngoba kumehlula. Themba umoya ongcwele obekwe kuwe. Uthini umoya kaNkulunkulu? Sekushunyayelwa kakhulu ngevangeli le-prosperity. Kwashunyayelwa kakhulu ngevangeli lokuthi come and take your things. Sizithatha simi kuphi? uNkulunkulu akanandaba ukuthi ukhona ecaweni, wenzani ecaweni. Uma uNkulunkulu engenandaba neposition babengeke baxabane beno-Adamu. Ukhona nje Nkosi ensimini. Kodwa ukho endaweni esijwayele ukuhlangana. So ukuba khona kwakho enkonzweni usungasayenzi le yanto owayibizelwa, ufana no-Adamu oduke ensimini. Yingakho uNkulunkulu mayefika athi Adamu ukuphi, hayi ngoba wayengamboni kodwa wayefuna i-repentance iphume kuye u-Adamu. Mangilibiza igama lakho Adamu, wena uzodecide ukuthi
uyaresponda yini? Sisindiswa singazilutho bazalwane. Sigilazwa amandla esono. Mhlawumbe omunye uthi mina ngangajoli akekho umuntu ongenazo isono. Njoba wawubulala wena ungaphethe muthi. Unenhliziyo embi. Khona uyitshitshi nje. Khona uyitshitshi lomhlanga. Ushamashiwelele wawunenhliziyo embi. Waba nenkinga umjolo. Waziwa ukuthi mawungajoli ungcwele. Akumona liyabhubha. Awujoli. Awunawo amaphaphela. Kodwa akumona umthakathi. Awujoli kodwa wena unabazalwane ongabakhulumisi. Athama ufika lokulungile uNkulunkulu. Haya engakalungi asilungise leyo ukuthi wena indaba ungakho kulungisani nomama ucwakaza. Engakalungi uJehova engakathembe yini inkinga yakho nalomzalwane. Usathane bazalwane usiyeke sesathatha ukuthi mengadakwanga nje. Mengadakwanga nje ngangabonakala ngethaveni. Kodwa ngempela sidla umthendeleko singakhulumisani. Sidla isidlo senkosi singakhulumisani. Bese sithi the Holy Spirit must come down in Africa must be said kanjani konakele ngaphakathi. Nje nginenkinga umama udladla nje meqhamuka nginento nje ephikayo kimi. Umoya ongcwele lo phikayo. Umoya ongcwele oshiya umyalo ngoJesu wathi bani munye njengalokhu mina noBaba simunye. Basiyeke umoya ongcwele bazalwane. Bazalwane ngiphiliphila thekele ngeqe. Kodwa nje umyeni wakho nobhuti wakhe abangenelani futhi wena right ngalokho. Awulamuli. Thina sakhule evangelini kuthiwa uma ubona ukuthi umzalwane unentwana nawe mthengele something umhambisele. Sakhula kunenhlambuluko. Hayibo wemama uqwabe ngizwa mawuqhamuka mzalwane wami kunento edinwayo mina ngiyakuthanda dadewethu. Wabasusu sathane lezo impande zethu. Nondosi lwethu sasala siyinyosi kodwa istingi singasekho. Inyoka sithi inyoka ngenxa yobuthi. Bazalwane imoto ngenjini. Yabo nje le moto esihamba ngayo mayingakhishwa injini noma ngathiwa ibiza kangakanani i-useless. Ungawumhlola kusifice egcekeni wena singene kuyona noba bungcobosi serious sithi khona la sifuna ukuya khona. Ungathi ayabona-ke Nkosi yami wena isicela sithandazele ubaba nomama ngathi khona ukudidiyana khona. Ngibafice egcekeni bethi balungiselela ukuhamba nembuko othi nginanje. Kodwa wena uyakwazi ukuqhuba uhambo lwakho umoya ongcwele ungasamuzwa. Kunomehluko phakathi kokusindiswa nokusonda. Akusibo bonke abathi inkosi inkosi abazongena umbuso. Kodwa yilabo abenza intando. Ithini intando kaNkulunkulu ngathi? Umbuso wakho mawufika intando yakho yenziwe emhlabeni njengoba yenziwa nasezulwini. Usalawula yini uJesu phezu kwempilo yakho? Webazalwane ngeke ngamangala emsebenzini ngelinye ilanga. Uthi omunye umzalwane kimi ukusindiswa kuhlukene yini?
ngithi mina cha yakuhlukene kukodwa uthi usinisiwe wena ngithi mina usinisiwe uthi naloyana usinisiwe ngithi mina usinisiwe uthi ayingeke kodwa lo uyafana kodwa nathi lo sikhuluma naye lona sisenza yonke into naye mina kodwa mangifuna ukusindiswa ngingafuna ukusindiswa lokho okuhlukile kwakho lapho wena mawufuna ukumaintaina leyo nto yokuhlukathi usathane bahle ngothando kanti uyakususa kwipriesthood ukwehlisele ono ukuthi uyoxoxisana noSanballat angifuni ukubonakala ngiserious kakhulu kanti usathane lobe enyomula ingubo yenkazimulo ungakhohliswa ukuzwana nababi kuyonakalisa ukuyiphatha okuhle noma unganamandla kangakanani Nehemiya kodwa meke wasuka la wakha khona wahlikela ono awunawo amandla ono asiyeke umsebenzi bese siyoxoxisana phutha lokuqala lika-Eva elokuthi abe nengxoxo nenyoka. That was the first mistake ayenza eyokuqala bene-dialogue kunezinto usathane bazalwane asinqobe ngazo ngobuqhwaga nangamaqhinga hayi ngoba enamandla angithi uyazi ukuthi asifuna ukona phambi kaNkulunkulu abe nje ingelosi yokulunga athi ucabanga mawuphenduka wena sakhona yini abantu abazokuthatha serious kwenza ngathi uzolana nawe mayafika ngale meeting yakhe nezikhonzi zobumnyama athi mcindezeleni uthi uyangena la enkonzweni besijwayele ukuhanga ngane lona ngusathana vela sibambe singake sikuhage avela athi uyabona ke bazalwane amehlo akho awangasuki kwisethembiso obani laba abambethi kubo simhlo ekwa amehlo akho kuzo bese uwabeka kulento engcono ethenjisiwe ngoba izimpi zakho zingakwenza ugcina ungafikanga la kufanele uye khona izimpi zakho zingakwenza ugcina ungafikanga la kade ufanele ufike khona yabona le Bible mangiloke ngilibuka ngilokhu ngiliqolozele ngithe ngiliqolozele ngizoze ngibonje yazi kahle hle lamagama ngathi afuna ukubhanqana lamagama kodwa mangilibuka ngilithi inhla I want know every detail ekule Bible usathane ke wenza nje uma kunento ehlupha umoya wakho uyayithatha ayizume ayibeke emehlweni akho ize ikwenza ukubuke ifilifili uNkulunkulu uthi noma umbuka uNkulunkulu umbuke ngalesi simo sakho noma ungwaye uNkulunkulu ungwaye ngalesi simo sakho noma ukhuleka uzithakathe wena ngenxa yesimo sakho kanti uNkulunkulu isimo singakafiki uNkulunkulu isimo sikhona uzoba uThixo sesingasekho so kwalo ususa amehlo futhi yazibazalwane izimpi lesibalamula icebo lethu balube right balamula yila uyabona khona ukuthi awe ngaphumula kodwa mawusaphila
chapter 1 verse 3 kuthiwa kuzofundwa izizukulwane ezizemva kwakho. Lizofundeka leBhayibheli oyilo noma uzobe ingxenye yo-Ananiya noSafira abaqamba amanga phambi kaNkulunkulu, noma uyobe uMartha ocomplaina ngoMaria, noma uyobe umpostoli Paul owadela ukuphila kwakhe for the work of the Lord. Wena ufola kuphila eBhayibhelini. Umoya Ngcwele bazalwane nguye, akusiwona, nguye. Akasiwona ngoba kayona into, he's not an object. Yingakho sithi nguye osiholela, yasisho ukuthi umoya Ngcwele wona ukhulumile yena. Uthule empilweni yakho. Umoya Ngcwele ukhuluma kusukelwe wena. Wakwaya unesinobozane phambi kaJehova. Ngisayosho uNkulunkulu. Yabo nje lesisimo lesifuna uNkulunkulu kumtshela sona. Ukuthi nje lapha enkonzweni ngiyababona ukuthi sebehlangene ngamathi umoya Ngcwele imali. Wena ukuba awushongo lento ishilo. Ngabe mama usibanibani akayikhulumanga le. Kahle hle umuntu okufanele ayoxolisa la uwe. Ngadi umoya Ngcwele othi kudlalwa ngawe. Ngadi umoya Ngcwele othi inyoka lezo hleli nazo wena ungcwele. Ngadi umoya Ngcwele umkhathi. Ngadi umoya Ngcwele odala ukwahlukana. Hlakaniphani njengenyoka. Usathane sometimes akadingi ivesi bazalwane, udinga ubuhlakani. Usulimele-ke Nkosini. Nje ngizoke ngithi nje ukuba kancane. Ucabanga ukuthi usathane uzongiyeka. Uthi akame uNkulunkulu wami, esho ngowakho. Athi akakame. Meka hlala phansi. Ayizonamathela. Thina sinikezwe into ethi bonke abangalelo themba linjalo bayayihlaphulula impela. Uma usathane sasa nezinto ezikwahlulile mtshela ukuthi cha ezomndeni ayixoxa nabantu bangaphandle. Lelo cala ngolixoxa nobaba wami, hayi nawe. Usuyoba isaramuke ulinde ukuthi umama umfundisi azothi phela woza sister uzosihlabelelela. Devil is not your friend. Devil is not your friend. Ucabanga ukuthi wena njengoba usindisiwe kumnandi kuye. Uya la engasayikhona sewahlulelwe yena. Uthi manje ukuze ngihambe nengxenye. Uthi ngibenze babhayize bese enkonzweni. Uyabona manje ukuthi akusanqunywa umuntu manje enkonzweni. Wagcina nini ukuzothiwa ngathi enqunywa enkonzweni? Uyibo kuyajolwa official enkonzweni. Nje siyajola ma. Siyakhotshipha, sifuna ukwazana. Ngizwile no sister kwi social network esho ukuthi lento ye mission approach ayisasebenzi. So nje ma nami ngifuna ubrother Sibanibani ukuthi ngimazi. So akubuka uSathane athi umthathe emaqhingami. Yithi sishawa isinemfu, izwe lishawa isinemfu. Yithi sihlulwa umjolo nezwe lihlulwa umjolo. Yithi sinomona nezwe linomona. Obani abawukhanya kwezwe. Obani abawusawoti. Elithi izwi likaNkulunkulu masawudumele wena umsebenzi wawo ukusasana ukuthi ulahlwe. Ubaba ngicela ba-understand ebandleni ukuthi thina sesiphila kule y'khathi zethu.
ibuke lento umama uGwamanda i-ex kababa uShandu khona lenkonzweni kanti umama uShandu wakwajola nobaba uNgcemu ubaba ucela umi nomkakhe nje ukuthi ubaba uDladla wadlula kumina lo ngiyamazi ebandleni kumithwe khona le bandleni kuyoshuthwa izithombe zegrade ngaphela uStepmother akasangeni ubaba uGwamanda ushuthe nomama uNgcemu kodwa bakhonza ndawonye futhi ibandla likhumbula ibenqulwa sesiyabuza ingane ema ave yini ubaba kuwa baba kanjani ukuthi uma benosiso omdala ba sekufanele uchaze baba hey babazalwane mama malunga manje nje mina ngisenankinga yokungamenywa anginankinga yokungamenywa ngoba kunezinto esingakwazi ukuzishintsha kamsindisi nje akujona khohlwa ngisho mina umthole kahle umungcwele ukukhuza ngashada ke vele sebelahlile ithemba nasekhaya wathi ubaba ukodwa uNkulunkulu wami mntanami ubongathi kuyabalethi nje akekho umuntu ozayo ithini into yakho ngizofaka buhlungu ungekho ndawo wanede weza ukuthi bengidecline athi kanti ufuna abakholwayo ubafuna abangakholwa ubafuna mntanami isikhathi siyahamba ngashada ngizazi zonke izimpilo zontombazana yabona lesi sikhathi sakho sokugrosa uzimajini ukaShoprite usuqhutshelwe inqola ulokufaka ngiyasazi uyifuthuza ukuthi engathi ngasheshe ngiyolala ke namhlanje khona lento ngizoyicabanga kahle ivele kuphakanyiswe enkonzweni ukuthi hayiza kuleso insuku usukuzibuza ukuthi ngothi ngishintsha uDrop mhlawumbe obhuti abangibona athi ubaba njengoba unethiwe mntanami unethiwe awudansi noma kuyonikelwa unethiwe nje sizokubona kodwa insizwa mntanami nami ngabona dololo haleluya kwafika insizwa engingayazi engingakaze ngiyibone engingakhonzi ngisho ukukhonza nayo yafike yathi uNkulunkulu uthi kanti sasenza isivumelwano noNkulunkulu ngathi angifune insizwa mina ezofika ingitshela ukuthi angithanda haleluya expensive kabi ukuthi ngingasuka ebuntombini ngiye emameni ngemiswa yomuntu ngoba imizwa iyashintsha kodwa uJehova akaguquki so ngcono ngibeka ukuphila kwami ekushoni kaNkulunkulu ngoba uyokwazi ukukumela kanti imizwa mayisishintshila yikho into esingayenza ngambamba nje ngaloko ngathi meke afika athi uyamthanda akavele khohlwa ngempela futhi wafika wathi uNkulunkulu uthe wathi that mean all right okay kodwa ke mina bengizwe into ethi wathi ayiyona kanje ngazithulela ngabona sexoxa befundisi ke bethi ngiyolotsholwa mina kodwa ngikhumbuli ngithi yebo ngabona nje sethoshwa ukuthi ngesonto elizayo siyakavezi ngiyade ngisiqeda u10 years ngathi hayibo mina ngake ngavuma kona ukuthi ngiyakushada wathi asiqale lana ke wathi duhlu ntombi ngathi awuhebo buthi kwathiwe ekhaya ngakhulumi neinsizwa uJehova kancikile kwi-exposure yakho mawungawudalelwe futhi umshada likho icala haleluya akulona ihlazo kube intombazana akulona ihlazo kungcono ukugugela ekhaya kunoyo impintsha endaweni engasiyona yakho
iy'ntaba lapha ko-TikTok, iy'mpempe, akuyona insango. Nhlobo, siyabheda nje thina umthetho wakhona, siyabheda nje. Ukubheda nje kukuthina, umeke wakunikeza indawo yokuthi uphawule uyagamanga. Hayi phela mama, yimi phela ngizosho ukuthi senze njani. Ngelinye ilanga ubonta angishadanga ke mfundisi Ngcobo la ngishada uNgcobo uqobo lwakhe. Mina indoda ekhaya. Hawu sekuphike bani manje baba? Uyacabanga manje ukuthi uma uzohamba uyoyishutheka kanti lento yadesignwa uNkulunkulu wazi ukuthi uma ngithatha ulindile noNgcobo bazokwazi ukuhlangana. Uhamba oyipintsha sikhaleni kanti awuthathathwanga kuye lo. Uthi uma ufike yazi ukuthi ayingena qusu, ayi ubhambo luthi liyangena qusu, kanti ukuthi isikhala sincane. Ngoba uthe ufuna ukususa ititle yokuthi wena washada. Namkhonza uNkulunkulu uzoze ungabuza ubumnandi bo-conception. Kanti ubusha igquma eliphelayo. Umshado lo usifika ngendlela sishumayela ibhedlela. Umshado ufika ngendlela ukhonza uNkulunkulu. Ubusha lo akusona isitophu sokulindela umendo, uyaqalaza MNR-FNG umile esitobhini ubheka ishibanale abaphakanyiswa-ke abazalwane kulezo y'nsuku. Uyazuthi uJehova unetiye awabelwanga. Awabelwanga ungaze uyoyilahla kumuntu ongakholwa. Uzonga-understand uma uvuka ebusuku uthi when I call in the name of Jesus, no one can stand before me. Kuthatha ukuthi wasithathela umkhusha kabi ukuthi sekwenze njani na. Kanti mawuthatha lo wakini uzothi bethu ugcwale usuku uthi ayisuka nawe uzobambathiswa amandla. Nehemiya ungahlala ono ukuyoxoxisana noSanbalati noTobiya ushiye umsebenzi obaluleke ngalolu hlobo. Romans chapter 8 verse 17. Amehlo akhe angasuki lapho uyakhona, angasuki. Lalele methi shiya lokhu shiya, uyazi usholani. Mase ngifunda iBhayibheli sisuke sivala, ngeke ngidonse ngifike late. Romans chapter 8 verse 17. Osetholile ngicela sifundele. Uma-ke singabantwana siyizindlalifa futhi izindlalifa zikaNkulunkulu, izindlalifa kanye noKristu. Uma phela sihlupheka kanye naye ukuze siphiwe inkazimulo futhi kanye naye. Siphinde siphiwe akugcine enhluphekweni. Emva kwenhlupheko kunenkazimulo yakhona. Verse 19. Verse 18 and 19. Ngokuba ngithi izinhlupheko zesikhathi samanje azinakulinganiswa nenkazimulo eyakwambulwa kithina, ngokuba ukulangazela kokudaliweyo kulindele ukwambulwa kwabantwana bakaNkulunkulu. Kunenkazimulo uNkulunkulu aredi ukuyidedela ebandleni. Kodwa indaba ifika ibhajwe la kubhabhadiso lwenhlupheko. Kunamandla uNkulunkulu afuna ukwarelease phezu kwemandla. Kodwa kusabhajwe inkamisa bebili la asifuni lo bhabhadiso lwenhlupheko asifuni. Uthi mawungena kulo uthi Nkosi ngizophuma nini? Kanti kunenkazimulo uNkulunkulu
emkhululweni emva kweyinhlupheko. Umoya ongcwele ma ekufaka entweni ukuthi inkosi siyini isizathu saleli class. Yazi leyo nto izokwenza njani? Izokwenzela ukuthi ungavumi ukuhlulwa. Ngelinye ilanga umoya ongcwele uthi kimi sisazoke sime nawe ukukhuluma ngoxolo. Sisazoke sime ukuthi sikhulume ngoxolo. Ngoba uyazibona la ubhajwe khona. Lungisa la qala ukuze sime kahle sifundise ngeforgiveness. Ukukhathazeka kuyisono. Ngoba kunomyalo otheni ngakhathazeki. Uthi ngelinye ilanga uNkulunkulu mayekhuluma ngami athi wena ukukhathazeka kungakwenza ugeje umbuso wami. Hayi ukuthi ngithakathile ukhathazeka. uNkulunkulu akabheki ngalendlela sibheka ngayo. Sisanaso yini isikhathi sokuthi uma wena uyenze introspection yokuthi ngabe Nkosi ngisahamba kahle yini endleleni yakho? Yebo ngiyadumisa nkonzweni, yebo ngiyashumayela kodwa ngisaziwa yini embusweni? Yini moya ongcwele ungasangikhuzi? Moya ongcwele unjengomzali. Ngeke ukhuzane nomuntu onatete ukuthi akawashi izitsha every day. Hamba uzuyeke. Uthi meziwashile uziwashile. Ahamba umzale nenxeba lokuthi umntana ukhona kodwa akangilaleli. Umoya ongcwele uthini ngawe? Usuke ube nayo leyo conversation yokuthi Nkosi akukho bantu, can we have a talk? Ngimamaphi mangila? Ya uma umfundisi umbeke phambili enkonzweni kodwa ngiphambili yini kuwe? Mathi uma uNgcobo ushonile kuthiwa lalali iqhawekazi yalali iron pillar athi amazulu asimazi. Kukiwe emlindelweni kuthiwa we are celebrating the life of the woman of God athi amazulu elakhe kodwa lilotshwanga. So into esayithenjiswa masikhamuka ngaloya mnyango uphilo phakathi. Ngabe igama lami Nkosi lisakhona yini? Ngiyayenza yini landa wangibizala yona? Umbuso wabumnyama usanyakaza yini ngempilo yami? Uthi nama ngabe uzuzokhorasa. Uthi Nkosi iphimbo lami lilandisona khaya. Ungasaministerishela ukuthi abantu ba-entertaineke. Sagcina nini ukubona abantu beginqa umhlabeleli bengathandazeliwe? Kuhlabelela intombazane egcwele uNkulunkulu. Ithi nje sesithembe yakhe ingane. Yebo sesihlalele. Athi umuntu ebushaye bala ekhanda athi mayedlula ezwe ebasopa angene athi ngilandwe yiphimbo. Lento yensindiso iphelele yanela ishodi ngalutho ayidingi ngisho amafutha nosawoti. Iphalala landa sekuyo inamandla ayo ayidingi kwanazelwa. Uthina laba kahle uthi laba babizika malika Jesu yina yakwakusindiswa. Lanele igama lika Jesu yakula lanele. Ukhathazekile lanele. Uqinekile emsebenzini lanele. Igama lika Jesu yilona esinikezwe lona ukuthi masilibiza we shall be saved. uNkulunkulu wayengaka sinikeze lona lingenamandla. Athola bakahle igama lika Jehova likumbosongo namandla. Atholungileyo yamalangana kulalandeke ukudla kungekho ekhaya. Igama
likaJesu lanele. Abantwana behlupha, igama likaJesu lanele. Bekusebenzisela imithi, elikaJesu lanele. Alishodi igama likaJesu, alishodi. Lisiphula imithi emkhulu. Igama likaJesu yilo lodwa elithenjiwe emazulwini, lathenjwa emhlabeni, lathenjwa nangaphansi komhlaba. Yile sithi masilibisa kunyakaza inqaba zobumnyama. Yile sithi masilibisa kuBothakhoni no-Ashera, ngoba lona lodwa liphalale, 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 liphalale likaJesu, liphalale linamandla. Ikhathaya bosaya, linamandla igama likaJesu, linamandla igama likaJesu, linamandla igama, linamandla igama likaJesu. Shakathaya bosaya, sicela ubawugqoba zosithandazela. Linamandla, linamandla, linamandla phezu kwesimo sakho. Linamandla igama likaJesu.
ohambo. Oh haleluya, sithola amandla okuqhubeka. Oh haleluya, ngoba lingukuphila endleleni, lalela lingamandla ethu, lisiphephelo sethu, likho konke kithi igama lika Yesu. Uthandaza nomqosho othi umfundisi ngisindisiwe kodwa izimpi engibhekene nazo uNkulunkulu wasezulwini onikeza abantu elithi izwi lakho noma insizwa zona ziphela amandla kodwa uyamuphoyethileyo. Haleluya, oh haleluya. Uthandaza nalo muntu othi uNkulunkulu ngiyakwethemba kodwa ngizwa amandla engathi ayangiphelela. Oh haleluya, yakwethemba kukhona amandla umshumayela akhuluma ngawo la ngaphambi, kukhona amandla enze ibandla lihambe. Ekumele sithandaze naye. Yebo, khona usele. Siyakudwengula ekhaya, siyakudwengula. Wenze ukuthi ngathi nomndeni uyaqhamuka. Sithandaze nawe. Oh, uNkulunkulu wasezulwini, egameni lika Jesu. Oh, moya ngcwele, sicela siphakamise izandla. Ukuphila endleleni, haleluya. Mfundisi, angifuni ukwenza iphutha ukuba umfundisi khona. Bakumfundisi, ngifuna ukuconfirma mama. Siyacela ngeke Nkosi uze ngaphambili. Oh yes, Lord. I don't want to make a mistake. Lekuphila endleleni. Oh Jesus. Lekuphila kukhona amandla, yabona manje kukhona lesineliso ekufanele mayenzeke empilweni yakho. Awunayo inhliziyo embi wena, kodwa izimpi sezifune ukuphanda inhliziyo embi. Wena uyena umuntu wenhliziyo embi, kodwa izimo obhekene nazo, may the Lord deliver you. uNkulunkulu makakukhulule, uNkulunkulu makakukhulule. Lingukuphila endleleni, lingukuphila, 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 lingukuphila. Oh moya, lingukuphila endleleni. Oh moya, set them free. Oh Jesus. Oh Jesus, Jesus, Jesus. Enhlizweni yomuntu imibhalo ezinye Oh yes, Lord Jesus. oh nangalokolo Oh yes, Lord Jesus. ibona abankosi Oh yes, Lord Jesus. ibona abankosi bese kuwa basange empini Oh hallelujah. abasebefikile bese kuwe Hallelujah. athende ngokwezidingo zakho, Jesus. wake wa-athenda nabalambile ngoba bakhuphukela kuwe Thixo, ababuyele bemumva bengasizakalanga. uNkulunkulu athende izidingo zabantu. Oh yes. Bheka nesidingo salo muntu ongulapha, bheka isidingo sakhe, bheka isidingo sakhe, dila imeko yakhe. uNkulunkulu afohle njengamanzi, izwi lithandazo wakhe right now. Jesus, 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 Jesus. Oh Jesus. Oh, Yes, Lord. Yes, Lord. Jesus.
Jesus, Jesus, Thank you, Jesus. Lord Jesus. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Oh, hallelujah. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Hallelujah. yes, Jesus, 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 Jesus. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Nkulunkulu odala. Ongekho kuyabakho. Ngegama likaJesu ophilayo. Ngegama likaJesu elinamandla. Ngegama likaJesu ophilayo. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Oh, Baba wethu ongcwele, Baba wethu unamandla. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Jesus, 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 Jesus. Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Baba siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Baba wethu unamandla, izwi lakho limkhali liyayidlula inkemba esikanhlangothi zonke. Namhlanje ebusuku Baba wethu onamandla liyadala izinto ezingekho ziba khona. uNkulunkulu wethu ongcwele siyabonga Baba ebusuku, Baba wethu onamandla wonke, uNkulunkulu ongahlulwa yilutho, uNkulunkulu onamandla, ngegama likaJesu ophilayo, ngegama likaJesu elinamandla. Baba siyabonga nakulezi simo Baba wethu ongcwele wena uyafinyelela ngegama likaJesu elinamandla, ngegama likaJesu ophilayo. Baba ungena kule ndawo akusoze kwafana nophuma kwethu ngegama likaJesu, ngoba umuntu bekuwe kuba isidalwa esisha, okudala kuyadlula, uveza izinto ezintsha. Thatha udumo Baba ebusuku ngoKristu Inkosi lethu. Ngiyacela bazana ushayele uJesu Kristu sakhe. Simshayele bazana uJesu Kristu. Baba siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyabonga Baba ngakho konke osukwenzile kule ndawo. Siyabonga Baba nangezwi lakho, ukukhuluma kwakho. Siyabonga Baba wethu ongcwele, izwi libandla likhululiwe. Izimo zonke Baba ibandla edlula kulo. Baba siyabonga uNkulunkulu wethu moya ongcwele, usuyilungisile even i-mindset yethu, indlela bebesicabanga ngayo uNkulunkulu wethu onamandla, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibongile Baba wethu ongcwele, sibongile Dwala, sibongile ngikhona. Siyakuzwa Baba ukhona, siyakuzwa Baba, siyakuzwa Dwala lethu. Siyabonga, qhubekeke Baba wethu, usibiyele usifihle ngegama likaJesu Kristu. In Jesus' name, the Holy God, amen. Bazalwane siyabonga kakhulu egameni likaJesu. Mamgcobo Baba siyabonga egameni likaJesu.